Mhlambe phela makukhona umuntu ozoba phakathi kwethu akukhuza Yini kubambe. ezongivimba? Ngibuza ukuthi manje ningisalwa yini? Kukhona ngoba usisi nangu njengoba ekhona uzokwazi ukuthi abe phakathi kwethu mhlambe uzokwehlisa umoya. Ofisho uthembe yena wena ngithi. Naye ukuthi ngithembe yena mhlambe Uzolala makhona namadoda umuntu abantu uthemba ongasazi. ukuthi wena uzokhulunywa nabantu bangaphandle? Makhona umuntu ongasazi uzokwazi ukuthi wehlise izwi ungabi phezulu. Ey'ntweni ey'ngaka engikwenzela zona wena. Mama. Wena ey'ntweni ey'ngaka engikwenzela zona. Wena ukuthi ungakwazi ukungena ngemuva wena. And angikholwa ngeke ngikholwe ngiyakuzwa ukuthi kanye but ubani oneshow yaleyo nto leyo ukuthi into eyenzeka kanye. Phinde ngithathe le thuba ngibingelele imbukelo weBlack Life TV esiqopheni sethu sithi izinkinga zomndeni. Ngimenyiwe futhi-ke again as simenyiwe as i-Black Life TV emndenini wala ekhaya. Simenywe usisi omncane futhi ngathi namhlanje nje sihamba nosisi. Osisi baney'nkinga khona izinto abafuna ukuyikhuluma kodwa-ke asingasimoshi isikhathi. Mina uMlangeni Magasela ngizolalela njengoba nawe uzobulalela embukeli bese siyalithatha kudaba silihlaziye sibone ukuthi isiphi isisombululo esingaqhamuka naso. Sawubona sisi unjani? Ngiyaphila kanjani sisi? Ngiyaphila Sithando. Uba igama lakho ubingelela umbukelo weBlack Life bese uyasho ukuthi uba wakaba isibongo. uNondomiso isibongo waNgcobo. Yes Sithando. Awungichazele mami usibizeleni la ekhaya iBlack Life TV usibhalele. Ngibhalele kaBlack Life TV ngesimanga sento eyenzeka manje ayisengiyayisola angazi ukuthi ngingayiqala kanjani ngithini kubani kodwa iyangidla yona zonke izinsuku. So sengifeel ngathi manje sekuyisikhathi ukuthi angikhulume ngoba ayingiphethe kahle. Okay mami. Awuvela ulisho udaba lakho uthi yini le ekudla kangaka and ayikuphathi kahle futhi sibone ukuthi singakwazi ukuphuma nosizo nathi. Nginomamncane wami. Umamncane wami ushadile. Umuntu ashade naye angazi ngize ngimtshene ukuthi kunento eseke yenzeka phakathi kwami naye ubhuti loyo. So ubhuti mayifika ngihlula ngisho nawe ukumbheka nami ngoba kunento eyenzeka sikaze sibe nobudlelwane naye ubhuti. Kodwa-ke manje ngifuna ukuhlambuluka kuyena umamncane ukuthi seke sathi sihleli sisebumnandini siyiphuzela naye ubhuti kwenzeka ukuthi silale naye kodwa kwaba yinto yenzeka kanye ngoba sobabili sasiphuzile futhi hayi ukuthi sasinobudlelwane mina naye ubhuti kwakuba yinto nje yosuku olulodwa ngoba kwakuphuzekile. So lento iyangidla njalo ngoba manje umamncane siyazwana naye kakhulu and ubhuti mayifika naye bobabili nginakho ukuyisola kakhulu ukuthi angiyikhulume lento ngoba ayingiphethe kahle. Okay, leyo nto eyenzeka between wena nomkhwenyana kamamncane manje yenzeka esewumkhwenyana noma engakabi umkhwenyana wala ekhaya? Hayi wabe engakabi umkhwenyana. Wawungamazi? Wabe ngangingamazi. Ngangingazi nje nangobudlelwane babo ukuthi bukhona bewinto ekhona. Ubona nini ukuthi hayibo lo muntu ngathi ngiyamazi? Ubona ngoba eseze ekhaya? Ngimbona ngoba esefika ekhaya esefika naye umamncane. Sengiyabona ukuthi hayibo umkhwenyana kamamncane umuntu nami engimaziyo. Njengoba sengithi angikhulumi. Uyangidida-ke Sithando la ngifuna ukuyibamba la kahle. Umkhwenyana kamamncane uke waba into enayenza nje niphuzile kwenzeka kanye. But leyo nto yenzeka nini? Yenzeka umamncane sethandana nomkhwenyana bengakashadi oyenzeka sebeshadile vele. Mina ubudlelwane babo angibazi kwakona buqala ukuthi ubani umuntu ayizwana nomamncane. Okay. Sekwenzeka mina vele anginaso isithombe sokuthi umamncane uzwana naye. Ngoba akakaza ngikho. Umbona ngoba eseze ekhaya ukuthi hayibo lo muntu ngiyamazi before. Kwenziwa nje amalungiselelo omshado uyambuka ukuthi ngiyamazi. Ngiyabuka ukuthi ngiyamazi lo muntu. Uyasaba futhi ukusho umamncane. Uyasaba futhi nokusho ngoba ngizovele ngibhidlize into engakenzeki. So ngase ngayeka ukuthi hayi abaqhubeke bashade ngoba ngizobhidliza mina mawukuthi ngiyakhuluma lo nto leyo. If ukhumbula kahle umamncane mhlawumbe senesikhathi singanani eshadile? Umamncane mhlawumbe eshadile ngithi uno 5 years mangingaphosisi. Okay. So lento le mile bingakuhlalisi kahle. Ya, ibingangihlalisi kahle. Kodwa yini-ke senzo susibiza eziBlack Life TV manje ngoba phela lento kade yenzeka futhi wahlala naye umamncane washada it's been 5 years lento eyenzeka.
yini manje yenza ukuthi ubone ukuthi usuyalidinga ukusiza likuhlalisile kahle? Khona yini ubhuti into asekazenza kuwena noma wakusebenzela imiqhafazo khona nahlana khona wasekwa kanjani angazi I don't know. Into ekhona mabefikile naye ekhaya. Nginokumbuka ngibuka ukuthi lo muntu seke phela uyazi ukuthi umuntu moseke wahlangana naye kuba khona lokho ukuthi lo muntu ngiyazana naye kanje. So manje mabefikile bobabili ekhaya kuba nako lokho ukuthi ngiyamazi kanjena, kuba nako lokho ukuthi khona into eseke yenzeka phakathi kwethu. Kodwa yini ubhuti akasakunakile? Kodwa manje akekho akanginakile. Nginalokho ukuthi nje akasayikhuluma indaba ukuthi mina naye kwenzekalani, ingazathi mhlambe into nje eyenzeka ngangiyinto nje ngaleso sikhathi leso. Yavele kwenzeka siphuzile kodwa phela manje uxolisa-ke ukuthi okay asidluliseni lo nto leyo. Kuyadingeka ukuthi akhulume lokuthi okay kwenzeka ukuthi ngiyaxolisa asikudluliseni lokho. Uyangidida-ke kodwa sicela sixoxe soba-2 because ngicabanga ukuthi lolu daba lamdinga naye umamncane. Kodwa sicela sixoxe soba-2. Kukuphatha kambi ukuthi ubhuti wenza ngathi akukaze kwenzeke lutho. Kungiphatha kabi ngoba naye ngibuka ukuthi wenze umamncane isilima. Na kufanele ngabe uyalikhuluma iqiniso kumamncane ukuthi ngenza ukuthi kanti umuntu ngangazi ukuthi umuntu wakini mawukuthi naye wayingazi njengami ukuthi owasekhaya. Usamthanda yini baba omncane? Hayi angimthandi ngoba sasingavele singathandani mina naye. Kwaba yinto nje yenzeka sisetshwaleni. Wena ufuna ukuhlambuluka nje umtshela umamncane ukuthi wakwalala nobaba omncane. Phela. Lokho kokunye ukuthi yena kuphatha kambi ukuthi wenza ngathi akaze kwenza lutho lokho sikubeka eceleni. Asikubeka eceleni. Because phela ukuthi kukuphatha kambi it's giving a sign of kusho ukuthi ubona ngathi akasakurecognize njengomuntu akashare naye umbhede. And phela if ufuna umuntu akurecognize kusekhona yabo into ecobhuzayo lapho. Hayi ngalo ndlela ungiphatha kabi ukuthi wenza umamncane wami isilima yabo. Ngifuna ukuthi umamncane wami naye athole naye ukuthi umunyeni wakhe kwenzakala kwenzakalani. Uma engase bexabane behlukane ungazizwa kanjani? Kungiphatha kabi ngoba kuzobe ngathi manje imini umuntu obahlukanisile. Kodwa egcineni iqiniso kufanele liphumile ukuthi kwenzakalani. Ngiyakuzwa. Because ngifuna ukuprepare kuka-2 ngabe ukuthi umamncane uzobona ngathi wena usayifuna indoda yakhe or wena ufuna ukubhidliza umshado wakhe. Futhi mina ngokubuka kwami ngiyakubona ukuthi ufuna inhlambuluko ngoba kwakukuhlalisa kahle ukuthi wakwashare umbhede nobaba omncane wakho. Kodwa sikubuke nokuthi umamncane might think ukuthi na kusho ukuthi wena usamfuna obviously yena ngeke imphathe kahle leyo nto. Bengamphathi kahle kuzofanele mhlawumbe baxabane bahlukane. Kodwa angifuni-ke nami ukucabanga kakhulu. Ake sithembe uNkulunkulu kulolu daba. Angifuni ukulahlisa kakhulu ithemba. Isinqumo si-right. Angifuni uqamba amanga. Isinqumo si-right ukuthi ukhulume iqiniso ukuze niqhubekele phambili uphile impilo yakhe ekhululekile wazi ukuthi uthi alikhuluma iqiniso. Kwenzeka ukuthi and naniphuzile that was even before i-relationship yabamncane nobaba omncane iqala. Muni isiqiniseko nje ukuthi akaze akusendele imiqhafazo, akaze aphinde futhi kube ngathi ube umuntu okufunayo niphinde nizame or nawe unazo inhloso ezinjalo kuzobe ku-right kakhulu because thina sifuna ukuhlanganisa umndeni. Hayi akakaze asende lutho. Mina nje ngifuna ukuhlambuluka kumamncane ukuthi agcineni alazi iqiniso nami ngizokhuleka ngaphakathi ukuthi sengikhulumile ngasho ukuthi sekwenzakalani. Hayi-ke njengoba uyizwela-ke mbukelo we-Black Life TV lichaza udaba lakho usisi omncane. Ake sizame ukuthola umamncane sizwe yena ukuthi uzozizwa kanjani ngalolu daba. Because wow, kodwa-ke kwenzakalile. Okulandelayo sesobe sibona ngomncane. Okwethu thina sifuna ukushiya umndeni unokuthula behlambululekene futhi ngalokho. Mina uMlangeni Magasela ngiyabuya ngiyobalanda. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy. Walala wasala, wavuka wayithatha, ziyakala mzala. Sesiphinde sabuya-ke mbukelo we-Black Life TV with myself Mlangeni Magasela. Isiqephu sethu sithi iy'nkinga zomndeni. Njengoba kade sichazelile-ke usisi udaba lakhe walithatha walibeka. Sizamile ukuthi uthole umamncane.
ngase ngafisa-ke isifiso sami ukuthi from the horse's mouth ihlezi mnandi kakhulu. Uzozama ukuthi-ke umchazele umamncane kodwa ngaphambi kokuthi sikwenze lokho ngicela ukubingelela ma wami unjani? Ngiyaphila sisi unjani? Ngiyaphila sithando sami. Mlangeni Magasela njengoba usuzile from Black Life TV. Cela ubingelele umbukeli bese yazisho ukuthi uba. Ngiyabingelela ababukeli emakhaya. Igama lami uThobile, isibongo sami ngowaKacele. Yes Macele. Nangu undodakazi la methi khona udaba afuna ukuthi aluthi fahla la kuwena. Ngicela wehlise nje umoya umlalele. Yabo nje umlalele ngiyakwazi ukulalela ngokuhlakanipha. Kube khona ubuhlakani. Hayi kungathu kakhulu akubi. Sithando sami mtshele kumamncane ukuthi le nto ongixoxela zona. Mamncane uyaphila? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Njengoba ngibizile abantu baka Black Life TV, kunento engidinga ukuthi ngixoxele yona. Engangiphethe kahle, sengidinga ukuthi iphume, ngikhulume ukuze nami inhliziyo yami ngizokhululeka ngibe right. Mamncane. Umusa manje kunodaba lwenzeka ngangingazi ukuthi wena naye kunento eyenzakalayo phakathi kwenu nobabili. Ungaze kwami mina naye kwenzeka ukuthi siphuzile salala mina naye kwenzeka kanye. Kwenzeka kanye okwenzekeni kwakhona futhi njengoba ngichazile ukuthi ngangingazi ukuthi wena naye nisimo esikanjani futhi nani ngakashadi kwenzeka lokho nani ngakashadi nobabili. Ngangingazi nakwazi-ke mina ukuthi niyathandana naye njengoba ungavezi mamncane abantu usuke ukuthi uzwana naye ngaleso sikhathi. Kodwa yena ngazi noma wayengazi yini ukuthi mina nawe sinokuhlobana yini. Hayi angisazi. Uyamuzwa uthini? Uyangithusa. Uyamuzwa kodwa? Ngiyamuzwa. Uthini sithando sami? Methi yena kwaba into eyenzeka kanye. Kwakumuphi unyaka? Ngithi kuneminyaka ewu5 kwenzeka. Njengoba ngisho ukuthi nani ngakashadi wena naye. Uzoshada isikhathi singanani nasana? Ngino5 years ngishadile mami. Okay. Kusho ukuthi ushade ngo-2020? 2020 yes. Wena ma uyakhumbula ukuthi walala nini noMusa? Ngiyakhumbula iminyaka ewu5 kusho ukuthi mamncane kwakungakabi ngoba nani ngakashadi. Ngikhumbula kahle ukuthi nani ngakashadi mina ngimaze senishadile sefike ekhaya ukuthi awu kanti uzwana noma mncane. Wena uqala ukumbona sesishadile? Nani ngakashadi kwenzeka mina naye silala. Mina ngithandana naye uqala ukubona lokho sesishadile naye. Senishadile phela usumfika usumlethe ekhaya ngabona ukuthi umuntu engimaziyo. Awangaze ngihambe nawe second 2018? Hayi angikaze mamncane mina uhambe nami. Hlashawe ekseni kuthiwa ngihambe nengane ngayihambisa imgroove. Sasihambe noba? Hayi kwakungamina mamncane mina ngimkhumbuli. So manje yini ecabanga ukuthi ifuna uzongitshela manje lonto? Ingoba njengoba ngichazile mamncane ukuthi iyangidla ngaphakathi kumina. So ngabona ukuthi angikukhulume ngoba lento lena ayingiphethe kahle kamina ngoba kube ingiphethe kahle ngabe ngizothula ngingayisho ngiyigcine kumina njengoba bigcinekile vele isikhathi eside kangaka. Manje ufuna mina ngenze njani? Angisho ukuthi kunento okufanele uyenze mamncane bekufuna nje mina ukuthi ngikhulume ngikhululeke ngaphakathi kumina. Mina ngizoba nesiqiniseko esingakanani ukuthi lonto nayenza kanye. Cause uyafika endlini ngiyamshiya ngazi ukuthi ingane zasekhaya. Ngizoba nesiqiniseko esingakanani ukuthi wayenza kanye lonto. And mhlambe nisaqhubeka ngazi mina iSlim. Yini edala ukuthi uzongitshela namhlanje? Uzongibizela abantu baka TV. Muxakwa yini ukuthi ungitshele lonto wena? Ingoba ubuzola mamncane ngiyakwazi ukuthi umuntu okanjani. Manje ngengisalo manje. Mhlambe phela makukhona umuntu ozoba phakathi kwethu akukhuza kubambe. Ngiyivimba ngibuza ukuthi manje ngengisalo yini? Kukhona ngoba usisi nangu njengoba ekhona uzokwazi ukuthi abe phakathi kwethu mhlambe uzokwehlisa umoya. Ufithi uthembe yena wena ngithi. Naye ukuthi ngithembe yena mhlambe makhona umuntu ongasazi ukuthi wena uzokhulunyana abantu bangaphandle. Makhona umuntu ongasazi uzokwazi ukuthi wehlise izwi ungabi phezulu. Into engake ngikwenzela zona wena. Mama Wena into engake ngikwenzela zona. Wena ukuthi ungakwazi ukungena ngemuva wena. Mama. And ngeke ngiyakuzwa ukuthi kanye but ubani oneshow yalonto lo ukuthi into eyenzeka kanye. Because uyafika emzini wami ngithatha ukuthi vele ingane dadwethu.
Uyafika emzini wami ngihambe ngimsebenzini ngimshiye khona naye ubaba. Ngizokwazi ngani ukuthi Ngcono-ke mamncane indaba engavele ngikukhombisa ubufakazi baloko ukuthi akwenzeka kanye and uyena umuso osabhizo osalandelana nami ingakho mamncane sengidecide ukuthi angibize abantu khona bezokwazisa nawe mhlawumbe umkhuze. Kahle kahle islimi mina la. Awusona islima mamncane ngoba ukuyislima because manje uyasho ukuthi niyakhuluma nasemafonini. Asikhulumi ukuthi mina ngikhuluma ukuthi ngicela uqhubeke uyena umuntu okhuluma nami ingakho. Angani mamncane ngicela ukukukhombisa ubufakazi ukuthi ukhuluma thini kimina. Ingakho mina ngicela abantu, ucela bangisize ukuthi bakubize sikhulume ngalento le. Mhlawumbe nizokwazi ukuthi umkhuzi umusho ayeke ngoba ufuna ukuthi siphinde mina naye. Hawu, awungitshelanga lokho mina. Bengisaba sisukuthi ngikhuluma iqiniso kodwa njengoba usaba nokutshela mina. But umamncane kuyangiphoqa ukuthi ngikhulume iqiniso ngoba manje usephakamela umoya. Sekuyangiphoqa ukuthi angikhulume Mamncane. Ngiyaxolisa ngicela wehlisa umoya. Ngithi mina ngifuna ukwazi mhlawumbe if ungangitshela nje kancane. Umkhwenyana mhlawumbe before nishade mesenzana isikhathi nganani? Sithandane ngo-2017 naye. Okay. Sajola nje kwaba umjolo. Kwathi ngo-2020 kwamashada. Shuthi nje kahle kahle 8 years umuntu ngena. Yes, kusho ukuthi kulo 3 years ekhaya maziwe. Ekhaya waziwe ngo-2018. Usisi omncane mengakaze ambone. Manje into engixakayo usisi uthi akaze ambone. Kahle kahle ngumamncane ne, but ashiyani ngeminyaka etheni. Bengisakwazi ukuhamba naye. Njengoba esephika namhlanje ngeke ngahamba naye. Okay sisa ukhuluma iqiniso uyakhumbula akaze umbone ngempela because yabo manje nami sengizoqala ukuthi ngingakuthembi uqala ngangitshela ukuthi usafuna ubaba ukuthi niphinde niqhubeke umkhwenyana manje seqhamuka nestory sokuthi uke waya umamncane uke waya noma mncane emndini kamfana awusakhumbuli ngempela sikwenzeka nini noma mhlawumbe udlama ukusetlisa unyaka ngisakhumbula mina usekwenzeka nini njengoba ngisho ukuthi umamncane ukwenzeka kwethu umamncane kwaku 2018 mina naye kwenzeka wayengakashadi isikhathi ke usubabona bayajola wena wakwazi senilalile takwazi lokho sesilalile mina naye ukuthi mamncane bayajola ngize ngiyenze lonto leyo mina ngazi kahle ukuthi lo kanjani mamncane wami because yona into emphatha kambi leyo ngize ngiyenze okay mina cela ungitshengisa amandla ngicela ukuthi ngiveze ubufakazi Okay, ngifuna uqale angithi umkhwena wakho uyazi profile yakhe ngoba WhatsApp lo ngicela ungicheckele. Yona. Yena. Ngithanda ukuxoxa nje kodwa kusho ukuthi and anixoxe njalo. Okay, uyasho kuMosi ukuthi yena indawo uyamziba yini usisi. Uyangiziba yini usisi uthi cha. Usethi yena manje sizoqhubeka nini? Njalo mengikubona kuvuka le yanto wathi usisi ngeke ngiphinde ngikwazi ukuyenza leyo nto ngizokutshengisa nawe ifundele usethi ke ubhuti uma ukuthi awufuni siqhubeke kusho ukuthi uzofanele ngitshela uma wakho iqiniso ngoba nawe awukazi umtshela iqiniso wathi usisi mtshele ngizethanda ukungayifundi lo ma message ngoba sisicela ungicheckela inamba lapho uthi ibhalwe ngoba qala usho sisanga create profile no iprofile yakhe but angithi yena uyazi ukuthi umkhwenyana wami cela ungifundele igama ambhale ngalo lichaza ukuthini lichaza ukuthini ambhalanga njengoMusa lapho uMusa lo wayishintshile igama lakhe uMusa lo ukuthi ubhale uMUCA sorry okay so ke ngiyabonga sisi mina kuphi kumele ngikwenze ke sisi simseconfessile ke angazi uma ngiyokwazi ukumxolela kuleyo nto bese uzokhuluma nomkhwenyana uzokhuluma naba nawe phela umkhwenyana usho ukuthi ingane isishilo ukuthi kanje and uyena usafuna ukuthi kubuyelwane kuphinde kwenziwe izinto sis ayikho into engiyisambayo njengoba ngikutshela awuthembi naleyo ibonayo njengoba ngisho ngithi angibathembi bo2 ngeke ngibe nayo show yokuthi le nto yenzeka kanye cause naye ngiyamthatha ayovakasha kwami basale bo2 ayikaze iphinde yenzeke akaze kuphinde kwenzeke ngabe lokho kuyavela ukuthi kusekwaphinde kwenzeke njengoba umncane ngibiza abantu ukuthi bazongisiza ukuthi ngikhulume nawe ingoba ngiyabona ukuthi ufuna kuphinde kwenzeke futhi cha kusho le nto yakho uyayijwayela angijwayele uyayijwayela le nto yakho indaba usho kanjalo mamncane uyayijwayela le nto yakhe kodwa ngobani
Nakomunye wenza lento le. Ubani omunye? Uyamazi ukuthi ngikhuluma ngoba. Walala naye noma wamshela? Walala naye futhi. Ngoba uye wazoconfessa kanje. Ubani mamncane ngaphinde ngalela naye? Uyamazi wena. Ubani mamncane Mina sengibuza angimazi. wena-ke kuko konke sengikwenzele kona. Mina mamncane bengizokhuluma ngalo mamncane okuphakathi kwami. Mina bengamthathi nokuthi ngane dadewethu mewusisi wami kumina. Ingekho into engamenzeli yona. Ngibuza ukuthi manje okay uconfessile ngiyamuzwa lokho akushoyo. Ngizophinda ngimthemba kanjani? Uzokwazi phela ukumthemba ngoba yena uphumela obala khuluma iqiniso. Manje into enkinga Uchazile-ke kade ungekho. ugayi naye mesefike ngitshele sakhe ngithi Ungakafika uchazile kuyakubalula ukuthi yena wayifisa because nami ngimbuzile ukuthi indaba ezozisho manje lento into eyenzeka 5 years ago. Then waseyachaza ukuthi wabona ukuthi meyisho ngalesa sikhathi ngingabhidlika ngisho umshado. Okukhombisa ukuthi ubhuti lo mevele eyimisele ngawe. Kodwa bona babehlangene ngephi ematshwaleni. ayangizwa. Angizwa lokuthi serious futhi azangizwa. Usesingavumela umuntu wesithathu umuntu wesilisa azowona umndeni. Kanjani? Kahle phela mesivuma ukuthi nixabane nina noba u2 ngoba manje uyahlambuluka. So sefanele nihlangane nina njengabantu besifazane futhi abaphuma emndenini owodwa. Nibone ukuthi nibhekana kanjani nalo muntu wesilisa ophambi kwenu ufuna ukuqhubeka nixove njengomndeni. Manje into eyinkinga uyayazi indaba yomndeni wethu ukuthi ihamba kanjani. Kuye kwaba khona inkinga kanje. But uyakwazi ukungiforwardela ama message uthi buka phela ukuthi sizithini la. Kodwa yena behlulwa yini and ngihlezi ngikhuluma naye ngi-open naye. Ukusho nje content engangiphathi kahle kanje ngicela ungikhuzele ubani. Mamncane ngiyakwazi ukuthi umuntu okanjani ingakho njengoba njengamanje umuntu okanje olwayo. Zothi ngiyakusendela lonto leyo uvele uyithathe ngenye indlela wena uze kumina uzongihlasela. Okay, ngicela ukuzwa ngawe. Ngoba kusho ukuthi akufunakala vele ngidini okhombisa ukuthi lento iyangicasula. Fanele vele mamncane ngifuna ukwazi mina ucasulwa yini la. Ucela ukuthi usisi wakho o umndodakazi wakho. Ngicasula ukuthi ingane kadadewethu ngimbatha la kade ngimbatha khona yona. Into yokuqala le ngicasulayo. Side lesikhathi uthula kangitshela. Kodwa kwenzeka kanye. Ukube wakusho before umshado ngicabanga ngozomxolela. Ukube washo before umshado athi yena mamncane le ndoda yakho yazi ngahlangana naye ematshwaleni kwenzeka u1 no2 wawuzowenza kanjani? Imake angithi ukuba washo before umshado manje lento ebengenze ngemva before umshado bengeke isenzeka manje mekukuthi ngiyayithanda ngeke isenzeka manje. Angeke isenzeka mamncane ngoba naku ngiyazama ukuveza. Ngiyazama ukuveza ukuthi ngifuna ukuthi uyaqhubeka nomshado angithi ngibe confess namanje futhi ayikho into engangivimba ukuthi kusho njengoba sengiwona umshado ngingakwazi ukuphuma. Ngoba kusho ukuthi vele isengaqhubeka yenze. Imake mephinda asithenika kayena usisi wakho ubhekana nenkinga enje emzini wakho umuntu wesifazane indoda yakho uthola ukuthi ishela umuntu aka next door noma umunye umuntu nje ongamazi mongathatha isinqumo sokuthi uphume emzini wakho because of that. Ngoba kusilona igazi lami bengahlala ngimele inkinga zomndeni wami. Kodwa usisi akafuni ukwenza lokho. Usisi akafuni ukuthi nihlukane kodwa ufuna ukuthi am-expose lo muntu wesilisa ukuze angale beqhubeka efuna ukulala naye ngasese. Kodwa kusho ukuthi lapha sisewona umndeni. Ngoba phela abakamkhonyana ngisibayeze ekhaya uzokwenza njani? Uzoza phela kodwa nizozwana kodwa useyaziwa iqiniso phela into ezolungisa umndeni nje. Futhi manje mina meze kwami ufuna ngimgade. Uzomgadeleni ngoba wena uzokade indoda phela ngoba iyona efuna ingane. Ubani kahle kahle ngamthembi kulabantu abawu2. Bobabili. Ngeke ngimthembe ugayi ngoba kodwa manqane noma ngikuveza ufakazi ukuthi kwaba into angiphikisi ufakazi bakho yes angikuphikisi and inambi yona angikuphikisi ufakazi. Ngiyayithola yes angikuphikisi. But mina ngithi angisathembi umuntu phela. Ikona engasakwenza ukuthemba umuntu. Ngizophinda ngikuthembe kanjani? Mina kodwa bengicela mamncane ukuthi uzame ukuswehlise umoya ngoba mina bengifuna ukuthi ngihlambulule kuwena ngikhulume ngisho ukuthi kwenzakalani ngoba ngifuna ukuthi mina nawe sibe right singaxatshaniswa uyena. Yabo lento into engicika kakhulu angazi. Awu manje kunento ezivukayo. Hawu. Kunento evuka ezenziwe usisini. Ngiserious. Kuba nezinto lezi ukuthi cha ngayo ugayi ngoba naye kwesinye isikhathi uhleze ezongibuza ngayo ukuthi hawu kanti usevakasha nini la ekhaya akasavakashi. Kanti kusho ukuthi uyazi vele ukuthi yena uzisondezela ukudla kwakhe eduze. Mina sifisa mhlawumbe evuka ubunja nje bokuba nenhliziyo engaphandle. Ngoba phela for 5 years mengayisho yonke lento uyiqala manje njoba umubuka nje ama conversation la uphinde ubuke nawo uyabona into esanda ukuqala le. Isisi uyakwazi ukuthemba umuntu. October phela manje kusho ukuthi lento lo iqale nini ngo-August? Uyiqale ngawo August eloke yisho ekhuluma njengoba sengifika lefika ukuthi mina angeke ngicela abantu bazongisiza ngoba ngifuna ukuthi ame ekutheni naloke send ama message.
ngoba ngifuna ukuthi iphinde asitheni mengayena usisi wakho mungakwazi ukuthi uyilungise kanjani lento kuyisimo esicishe sibe kanje khona umuntu othi ena indoda yakhe ngisendela ama message ngiyengathana nayo before like i-ex mungazizwa kanjani mungayihindlisha kanjani utshela uyena usisi ehe ngingambiza sibize nami khonyana sihlale phansi bathathu ukuthi ngizwe lento mesingambiza umusa nje manje ngakwazi ukuthi uyihindlishe leyo anginayinkinga singayikhuluma nje kodwa manje asikwazanga ukumthola ke next time kodwa ke kona ngiyasindeka ngoba ingane yadadewethu and yona ngane sengisele nayo dadewethu angishiya nayo so akulula ukuthi ngimlahlele izandla ngaphandle although kungihlukumeza kwenzakalile but angikwazi nakuba nginako lokucasuka kumele ngicasuke ngibuyele nganeni because if ngithi ngiyamlahla akukho la izoyakhona ngiyabonga mamncane uhlani lokho manje musuthe although usuyiqedile indaba uzizwa kanjani mamncane uphatheke kanti kodwa manje uyehla mbo hayi ngiyabona kona ngisengikhululekile ngaphakathi kumina ukuthi ngikhulumile ngakhipha kube kungaphakathi kumina bese kusekuselekeleni mamncane ukuthi uzoyithatha kanjani kodwa ngikhululekile ngaphakathi ukuthi okungcono sengikhulumile into wakhipha nobufakazi ukuthi kuqale kanjani engizokucela ke kwenaki ngicela ungenzele into eyodwa meqhubeka kusendela ama message ngicela ungenzele screenshot ungisendele kodwa ayipheleli lapho because angeke ngikwazi ukuqhubeka ngihlale naye since yena ngingakomtholi ukuthi ayiphendulele hayi ngizokwenza mamncane ayikho inkinga ngoba akukho engikufihlayo yena nje kufunakala efikile naye akwazi ukuzikhulumela yena ukuze ngizwe istory senidobabili because angeke ngikwazi ukuthatha istory somuntu oyedwa yena ngizomfuna ngize ngimthole uzizwa kanjani ke mami hayi ngikhululekile ngoba sengikhiphile yonke into ebingaphakathi kumina mefika ubhudilana ngicabanga mase sizama ukuthi simthole uzobe comfortable again ukuthi uphinde uspeak up yeah ngiright mina ngoba akukho engikufihlayo wenzela ukuthi umndeni ugcine right ngibabe right nami ngibe right ngokuthi sengikhulume yonke into ngomamncane ngiright ngokuthi abe khona kukhulunywa anginankinga so mami going forward icabanga ukuthi khona la kuyasebenzeka uright njengoba usho ukuthi aka screenshot izinto akuforwardele ukuthi ubhuti yaqhubeka kakhulu angakobe bikho right up until ngize ngithole yena ubaba lo ayisikhulumela esayidini lakhe ugel ngoba wakithi ngiright but angakoyithola ipeace yena ngingakofici ngihlale naye phansi sikhulume sobabili ngiyacela nje ukuthi nomunye ongakwazi ungizama ukuthi angifunisele yena ngicela ukuthi nje abe khona naye atholakala ziphendulela okay ngicabanga ukuthi kuzoba lula kakhulu meqhamuka kuwena yabo njengomkakhe yabo at least usuyasazi istory awuzama ukusitholela yena wena as soon as umthola mina ngizokhuluma nabaphathi ngibacela ukuthi sigijime siphuthume size khona la mhlawumbe siyivale ngendlela eright ngoba ngiyabona noma siyivala manje ayipheleli ngoba wena noma ukuthi usuyamxolela khona ukwehla kancane when it comes to undodakazi but still kunezinto ezimile ezowenza ukuthi umshado wakho ungabi nakho ukuthula ungabi nakho ukuthembana futhi so but mefike ekhulumela la uzokwazi ukuthi uxole ngalokho yeah ngenzeka mhlambe ngehle nakulento engikuyona kulesimo engikusona kodwa nje okwamanje engakukhulumi naye akukho kusangashintsha phakathi kwami naye ngisamdinile nje kumele ngize ngikhulume ngibhodle lento ekumele ngiyibhodle kuyena ubaba ngithi vele uhlala naye ekhaya yebo ngihlala naye so akekho manje angani namanje ukuthi angiphinde endlini noma ngingaphindini yabo yonke leyo nto yeah ngiyakuzwa futhi ngiyakunderstand ukuthi iqhamuka phi yonke leyo nto ngicabanga ukuthi suyidlalile indima yethu sine Black Life TV kwamanje mhlawumbe nginethemba nami sithando sami ngizokhuluma nabaphathi ngiphinde ngicela ukuthi siphinde sizame ukuthi sibuye ukuze simthole ubhuti ukuze engaze kuqhubeke kubhebhetheke sesikade sifikile siyethanda mase sifikile kuphele yonke into asithandi ukuthi kube khona izinto ezisalelenga ngiyabonga kakhulu sisona ngiyabonga nami njengoba sizwele imbukelo Black Life TV umndeni uchaza ukuthi ayingeke bayathelelana amanzi however bayamdinga ubaba ukuthi abe khona ayikhulumela asho ukuthi yini lenza ukuthi afuna udadewabo kankosikazi ebese khona unkosikazi sishadile lelinye iphutha salibona kodwa leli selifuna ukuqhubeka manje lenza ukuthi unkosikazi angasakwazi ukuthi athembe ukuthi angamthemba nisisi wakhe aphinde ayithembe nendoda yakhe futhi most especially njengoba umndeni bebekhona ndawonye uzokwazi ukukhululeka ukuthi labantu ngoba bake bambathe ublanketi owodwa ndawonye basangaphinde futhi bamshaye eva kwendlebe or ngeke sakwenza lokho asenzeni kanje mina ngizozama ukuthi ngikhulume nabaphathi ngicela ukuthi siphinde sibuye as soon as bemthola basifonele sizobuya nawo lama camera is it okay yes sizoyikhuluma la phambi kwabababukeli sibanikeze yonke into iphelele sivale kamnandi sesazi ukuthi umhlahlandlela yapha
Siyabonga-ke mbukele Black Life TV. Please make sure you do subscribe, like and comment. Mina uMlangeni Magasela nge-30 inkundla. It's the Black Life TV.